sixoxa nje kafishana mhlawumbe ufuna sixoxa ngetopic esimple ethi phila kahle nabantu ezikhathini zokubusa kwabo. Yafuna nje sibuka leyo nto le ngoba inomthelelo omkhulu kakhulu emzimbeni kaKristu, emphakathini esiphila kuwo, emsebenzini labantu basebenza khona, nasendaweni nje lasiphila khona. Ukuthi abantu bayake bakujwayele noma bakhe bephila baphilisa noma kanjani abanye abantu ngekhathi zokubusa kwabo, kanti kuhle ukuphila kahle nabanye abantu noma ungancenge lutho kubo, noma uyazi ukuthi nangelinye ilanga ngeke uzucela izambane noma ngeke uzucela isinkwa, futhi angeke uzuphaphatha, ngeke uzufune lutho. Uma ubika impilo yakho, ubuka istandard sempilo yakho, level uNkulunkulu akubeke kuyona, ngisho nobuhle bakho, umshado oshadele kuwona, imoto ohamba ngazo, ama-qualification onawo, uyabona ukuthi awusoze waza waphaphatha kumuntu ngokwelevel yemfundo uNkulunkulu akubeke kuyona, ngisho ngokwelevel yolwazi, information onayo, namajazi onawo. Uma uyibuka nje uhlela ekhaya, ubuka imoto ohamba ngayo, osofohlela ukubona ukudla okudlayo, awudli noma yikuphi, awudinga ukudla kweshop amashop aphansi endaweni ezithile, awudle emgwaqeni, udla ukudla okuhloliwe, ukuleso standard sempilo. Kodwa namhlanje sizo advice ukuthi phila kahle nabanye abantu, noma uphila kahle empilweni uzizwa ukuthi awugula indawo, udokotela yakutshela ukuthi yonke into kuye hamba kahle, kuhle wememe ukuphila kahle nabantu ngoba abantu bakaNkulunkulu. Before mhlambe sibuka izwi, ngifuna ukutshela inye into mema abantu abangayazi, abayazi kodwa aba-ignorayo. Do you know mema ukuthi nokuba ubona nje wenze hairstyle kanje yokwenza hairstyle nje ushayile nje hairstyle ukuthi abakuboni, yobushaya hairstyle kanje ufake le jacket emnyama ngisho nering loyifakile le. Do you know ukuthi yonke into osukuyenza mema emhlabeni uyenzela abantu? That's why kunempahla onazo wena e-wardrobe yakho, angeke uthi ngelinye ilanga ukugeza ushaya ithuphisi yakho uhlale ekhaya ngoba ezokuhamba ukuthi abantu bakubona. Kunohlobo lwe-perfume onalo angeke uqede ukugeza ulifaka ngoba abantu angeke balizwe. Nokuba uyibona for the fact ukuthi uyibona ukuthi wena uyakhanya kungenxa ukuthi ukhona mina ngimnyama. So ke ukuze uyibone ukuthi wena uyakhanya uyangidinga mina engimnyama, so ukwazi ukucomparisa. Ubalekele umuntu empilweni, phila kahle nabantu ukuze wena uzazi ukuthi wena uyakhanya, kungenxa ukuthi kumele kudingakala mina omnyama, ukuthi uyibone ukuthi wena une six pack. Uyamdinga umuntu one bright pack onomkhaya bonke, hey mina ngcono ne six pack. So ukuze ukwazi wena ukuyikala nokuyibona ukuthi ubaleke kangakanani, udinga umunye umuntu othe ngathi kuba phansi kunawe. Kunabanye abantu abacabanga ukuthi abantu abakhaya babalekile, noma ungasebenza endaweni ethile yamdinga umakhe ukuze akwazi ukwakhela indlu yokulala. Mawuqeda ukutansa uhamba noma ikuphi la uhamba khona, mawuqeda ukwenza yonke into yamdinga uanti lokuklinela endlini, okuphekelayo, ugadela izingane. So nokuba uyibona ungcono kangakanani, ungcono just because kuno somebody oyicomparison nayo, ukuze ukwazi ukuyibona wena ukuthi ungcono kunomunye. Ukuze uzazi ukuthi wena uhamba emoto egijimayo udinga lezi engakwazi ukugijima, ukuze ukwazi ukuyidlula. Ekhani urealize ukuthi imoto yami iyagijima ngoba awukwazi ukuthi imoto yakho iyagijima. Ngeke ngizwa abanye abantu mina athi, hey wabona ngathi ngibheke eThekwini ngashiya zonke, ngabona nje ngashiya zonke, engakaze abatshela la ebadlula ukuthi asireseni, wayegijimela yedwa nje. So into engifuna siyibheka namhlanje mem, nento engifuna siyikhuluma sibuke kuyona ukuthi phila kahle nabanye abantu. Indaba evesi aseke iBhayibheli, solikhothi iBhayibheli. Kunomunye umfana eBhayibhelini owayezalelwe ebukhosini, ubaba wakhe inkosi. Lethi iBhayibheli ke wayesebona inkosi le ukuthi anomfana lo akabulawe. Lo eyinkosana, eyinkosi engadingi lutho. Awu just imagine uhlonipha umuntu esigqilo osebenza ngaphansi kwakho. Because uJonathan wamhlonipha uDavid, futhi wafuna ukunderstand, waba neqiniso kuye. Lithi iBhayibheli kwanothisa noma uSawule emzonda uDavid, wayinothisa ukuthi no, umuntu orongo la ubaba. Imagine ke njengenkosi uJonathan yini into wayengayicabanga ukuthi ngelila ngizoyizuza kuDavid ngoba uDavid wayeumuntu nje ezalela emzanini lapha ungathi shu. Kodwa ke uJonathan wakwazi ukuphila kahle noDavid. Lithi iBhayibheli uma sebonile ukuthi uSawuli yamzonda uDavid ufuna ukumbulala, ithi iBhayibheli bahlangana ehlani ngelinye ilanga benze isivumelwano, wathi mana ngizohamba ngekhaya ngiyocheck ubaba ngizothi ngempela ufuna ukubulala ngempela yini. Ithi iBhayibheli mebuye wabona ukuthi ubaba wakho uyamzonda ngempela uDavid, bayenza isivumelwano bahamba. Kunesifungo abasenzayo. Ngesithanda sesifungo lithi iBhayibheli mabehlukana
wathi uJonathan inkosi ayibe nawe ukuhambeni kwakho. Ekuhambeni kwakho uma inkosi ikukhumbula wena, ngicela ukhumbule inzalo yami. Wasethi noDavida nawe makube njalo. Inkosi mayikhumbula inzalo. Lethi iBhayibheli bahagana bakhala bahlukana. Emveni kweminyaka emide eseshonile uJonathan, shonile noSawulu umkhulu. Esehlele esihlalweni uDavida sobukhosi eyinkosi kwaIsrael. Hey, ubuza umbuzo. Wasekhumbula nokuba sengidla kahle namhlanje ngihleli kahle la. Kuna somebody owadlala indima empilweni yami nokuba ngiyinkosi. Lithi iBhayibheli waye endlini kaSawulu. Akufanele ngifa ngoba noSawulu. Uyaziwa mama lento iyangikhathaza ngikhuluma usuku ekujeni kwenhliziyo ukuthi kunabantu abafuna ukudla izithelo zabantu abathile abangafuni ukuba ingxenye yokustruglisha kwalabo bantu. Ngisho nasemabandleni kunabafundisi abanganandaba nezingane nezinsizwa nabazalwana abastruglishayo namhlanje ebandleni abangazi ukuthi labo bantu bafunda kanjani ezikolweni njengoba basema university basurvive kanjani emares abafuna ukuba ingxenye yokustruglisha bafuna ukuba ingxenye yokudliwa kwezithelo. Amabandla namhlanje kulwa kangaka silwela abantu abanemoto abasebenzayo akekho umzalwane olwela abazalwana abangalutho abazalwana abafunda isikolo. Silwela laba abanemoto abahamba ngemoto ezinkulu ngoba ukube bonke umsindo levuka emabandleni abafundisi sixabanela abantu abengelutho esithi sifuna ukubalekelela bakhule kahle ngaba umsindo awukho. Phila kahle omeme nabanye abantu. Yabona nje ubusaphila nje emhlabeni phila kahle nabanye abantu. Kwala ngelinye ilanga uAbraham kuxabana abelusi bakaLoti naye. Eyazi uAbraham ukuthi uLoti akalutho ngaphandle kwakhe. Uthi lithi iBhayibheli wambiza athi woza lamshana sixoxa. Mina nawe singabazalwane singaxabani. Ukuze uhambo lwethu libe luhla senze kanje. Asihlukane kahle ngokuthula. Wasethi khetha indawo uthanda ukuya kuyona. Mina ngizosala. Kuhle uphila kahle nabantu mema ungancenge lutho ungafuni lutho. Yabona lo umuntu okusebenzela ekhaya ukwashela izitsho okugcinela ingane. Phila kahle nabo impilo le. La kusemhlabeni la. Akunandaba ukuthi unani, unandaba ukuthi uphila kanjani. Kunabantu abebethathela abanye abantu ngaphansi bangafuni lutho bangancengi lutho kubo athi wena ngeke kube into yalutho. Labo bantu namhlanje abanalutho abantu bebedelele ibona abanotho. Kuhle ukuphila kahle nabanye abantu. uJoseph wakhe wadelelwa abafowabo. Uma delelwa abafowabo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wafika wamphakamisa eGibhithe. Memphakamisa eGibhithe ezikhathini zokubusa kukaJoseph akakhohlanga ukubaphatha kahle abafowabo. And for that reason lento yabenza ukuthi noma seshonile uJoseph eGibhithe bangawashiya amathambo akhe. Ngoba esikhathini sakhe sokubusa akakhohlanga ukubaphatha kahle abangabusi. Yeah. Ngoba wayenelungelo lonke lokuba reject athi nina nangihlukumeza. Nina nangidayisa. Meme phila kahle nabanye abantu babona bengelutho empilweni yakho. Yazi ngiphatheka kabi. Ngithintwa ile ndaba leno oyikhulumayo indaba kaLoti yazi uyabona kukhona iphathi la kukhulunywa khona ngoLoti kuthiwa uLoti waphakamisa amehlo wabuka ngaseSodoma wabona kuhlaza amadlelo amahle wakhetha khona kwesinye isikhathi abantu bake babuke amadlelo ehlaza ungazi ukuthi okwenziwa kulaya amadlelo amanyala amangakanani. Phila kahle nabantu. Ebona mina ngasePitoli mina lapha ePitoli kunemizi engiyaziyo yakudlulisa imbaneli kaPondo. Nkosi. Sasithi masifika khona siba yisebenza ukuze sithole ukudla. Namhlanje kuleyo mizi leyo imoto zakhona ebekwe phe kweyitina. Ingane zakhona idesa ama drugs endaweni idesa ngomzimba. Thina sasingelutho izitha mithi ekusuka sesihlonishwa uthi awusawubona zwana. Ngoba la kusemhlabeni wemema ubona la siphila khona la kusemhlabeni la. Kungaka umshumeli mayibhala athi ngibuye ngabona phansi kwelanga ukuthi ukugijima akuyingaba nejubane isinkwa ngamaqhawe kodwa wonke umuntu emhlabeni hlangabezana nethuba lesikhathi. Uma wena uNkulunkulu akubolekile ithuba lokubusa lokusebenza kahle lobuhle lokuphila emshadweni ungabagxeka abanye abantu abahlukumeza kayo emshadweni wabo. Phila kahle nabanye abantu ezikhathini zokubusa kwakho ngoba kusemhlabeni asisho ukuthi sithi kubantu ababusayo bazohlupheka ngelinye ilanga. Sizama ukuchaza ukuthi njengoba kusesemhlabeni la siphila khona awuyazi impilo. That's why just mekhuluma no Petro ku chapter 20 incwadi kaJohane athi mawusemusha uyala uthanda khona kodwa mawusemdala abantu bakugqokisa bakuyisa la wena ungafuni khona. Yeah. So ke into ezama ukuemphasize ubona namhlanje kunogogo abasale bodwa endlini zabo
bekhala uthiwa lo muntu wazala ingane azimondli bakhumbule impatho abayithola kumawabo ebazali ezikhathini zikamama ebusa esenomyeni kusesenezimoto kuno auntie ababehlukumeza abashana ekhaya engane zakangayivusa vusa lezi ngoba kusona zakhe zama ziyokha amanzi zihamba ziyokwenza yonke lento le ekhathini zokubusa kwa phila kahle nabantu noma ungancenge lutho uphila kahle nabanye abantu into yayenza wemema ukuthi uRuth abuyela noNaomi emuva ushothi ezikhathini la khona uAlkana esaphila namadoda nakhe esaphila uNaomi wabaphatha kahle uRuth kwala noma angasena lutho ekwazi ukuthi angikwazi ukumlahla umamaza and just imagine ke ukuthi mase bebuyele emuva ezweni lakubo wafika uRuth waba indlovukazi uNaomi engeselutho kodwa wakwazi ukumnakekela uma wakhe so ukube uNaomi wamhlukumeza iRuth ngalesi sikhathi esase umakoti kanti engazi ukuthi isondo lisazojika ashonelwe yibobo ashonelwe yonke into yena wakhe ashonelwe amadodana yonke into kuphele yonke into kuphele ngaye uRuth waba indlovukazi kwayena unakekela uninazala kuhle ubaphatha kahle abantu sithini isihloko phila kahle nabanye abantu ekhathini zokubusa kwakho yeah uyabona wemem ubona la emhlabeni ngivamisa ukutshela abafana ngithi mina ngibuya ngidlala ne-keyboard ngibuya ngidlala nensimbi ngivamisa ukutshela labafana abadlala insimbi ngingatsheli bona bodwa ngitshela no chorus leader nani do you know ukuthi kunamabandla namhlanje angakhipha abafana for example uma nginomfana we-keyboard ebandleni lami ambizele ebandleni lakhe ukuthi ayodlala insimbi ngoba azomkhokhela aze lo mfana wensimbi ayitshela ukuthi bayamthanda kuleli bandla kanti abathandi yena bathanda iminwe yakhe kunabantu wena ungakholwa mema ukuthi ubalekile ukubona kanti awubalekanga ubaleke because uyakwazi ukucula uyakwazi ukwenza izinto zenzeke makubiza umnikelo bese kuba nabantu abangabantu bohambo lwakho abayokweseka unganalutho bamenga kuwe kunabantu wena ucanti ubalekile kubona ungabalekanga nje inhlobo zidalo kubalileke lokho lo nakho mhla izinto ezithile onazona zingekho phela na ungaqhele eduza kwabantu onevelu kubo waba nevelu ungakamnalutho mfundisi awiqale phansi ke leyo kunabantu owabaluleka kubo ungakabi navelu bakwazi nje umuntu akuza ukuthi bengucheck bengubingelele mengufone right yini uyazi kukhona isikhathi whereby umuntu uphila uyithola ukuthi you feel like huwe wedwa emhlabeni akho text message akho phone call sikhona leso sikhathi and into engenayo nje kuphela ama message angenayo lawo ama debit order na wakavota ama term advance isimo esinjalo siyafika uthini-ke mfundisi uthi ungakhohlwa abantu akwathi kulezo zimo ungakabi utho wemem kunabantu yabona wena ungakasebenzi kabi nalutho kunabantu wawubaleke kubona ungasebenzi abe bethi mababona iposter online bekufona ukuthi uyibonile le poster uthi ngiyafisa ukuya khona nginamali etransport athi nizokuhambisa ekseni uyazi kahle ukuthi akafuni lutho kwami iconcern yakhe ngami ukungibona ngiwutho kusasa and na impumelelo yagcina esilahlekisa nabantu esasinobudlalo obuhle nabo banethi baphumelela mase sibafonela namhlanje amakholeti abasawabambi ngenxa ukuthi bacabanga ukuthi sidinga into ethile kanti babaluleka bangakabi nalutho so ke ukuphila kahle nabanye abantu sewutho ngoba mhla zekunethe mina ngiyakutshela manje bahlala la eFred kunabantu abaphila emagoli abangabonandaba nabantu abakhula nabo nabantu abebalekile kunabo mhla sibanethe egoli abuya phethe ibhuluke elilodwa ubuya zoba ischeme nabantu afunda nabo ekwathi mhla inkosi imbusisa wayengasibona isidingo sokuphila nabo kunamazwi ngicela ukukhothela lamazwi engeke ngayitshela ngenye indoda kaNkulunkulu kuthiwa umpostolo uTP Ndaba we-Tabernacle of God. I hope uyamazi. La ndoda siyixoxela nje indaba eministry ekhe yangitshela into esimanga ethi wezwana. uNkulunkulu kunento yangitshela yona ukuthi mhla ngikuphakamisa noma mhla ngikukhulisa empilweni ngithatha iministry ake ngiyibeka lapha ungakhohlwa ukuyolekelela abantu abala wena usuka khona manje uthi umsebenzi mina kwakumele nguyenze ngo3 years wangithatha u12 years ngenxa okuswela umuntu wayengakholelwa kimi wemem yazi kunabantu obadinga empilweni yakho abangashaya ibhatheni elilodwa ufika la ufuna ukuya khona angeke balishaye abanye balabo bantu abasebandleni okhonza kulona uyazi ukuthi usibani lapha ebandleni I know
ukuthi ikholi yakhe ingashintsha yonke into angeke azakwenza ngoba akadingi lutho lwakho. Kunabantu abane access noma abanobudlelwane nabantu abaphethe imisebenzi nani kunabazalwane abangasebenzi abagcwele ibandla abaningi abangeke athi aha mfowethu nginezingane lapha makuvela ikhala ubongithintela abangeke just because ukubuka ungelutho and engqondweni yakhe akufiki ukuthi ungaba utho angadingi lutho futhi ubona inye into eyinkinga omeme empilweni. Omem, abona la. Asixoxe lento. Esixoxe phela. Akuthe bona namhlanje sifundi nevesi. Asifundi vesi sikhuluma iBhayibheli. Asifundi vesi sikhuluma iBhayibheli siyayixoxela. Ngithi mina ngizama ukuchaza ukuthi kunabantu abasuka baseduze kwakho. Ngenxa isizathu esithile. Bambalwa meme empilweni yakho. Esho nje empilweni yakho sengikhuluma ngawo impela umema Sonto. Abantu abakhuluma kahle uma wena ungekho. Wow. Bambalwa mhlawumbe uyedwa noma babili bathathu wazi ukuthi lo yama kukhona yena I know ayikho into angayisho angangirepresenta kabi. Bambalwa abantu abasempilweni yethu abanye baba bangcono kunathi abakwazi ukusirepresenta kahle phambi kwabantu. As a result kunabantu meme abaseduze kwakangeke bakuphoste wena noma ungakhuluma into enamandla kangakanani ngoba ukukuphosta kwakhe uzama ukuchaza ukuthi ungcono kunaye. So ke ayikho into angayikhuluma ngawe even though maphila nawe ku right ngawe. But yonke into angasuka ekhuluma nongasuka uyenza wena angeke akwazi ukuyifakaza ngayo phambi kwabanye abantu because kunale attendance esinayo thina njengabantu nje manje more special ebandleni likaKristu. Yabona nje lento le angazi ngayiqala kuphi ngilande kuphi ngiyibuyisa ukuthi abukho ubungozi obukhona emhlabeni njengokuphila emhlabeni uphila umuntu uyazi ukuthi impilo yakho iphathwe uNkulunkulu kodwa uphila ngathi impilo uyiphathele yona. Abantu bakaNkulunkulu bathithisa noma kanjani. Ngelinye ilanga uMordecai kwatshela Esther esendlovukazi sephakamisa amaphiko wathi hey wena ungalokothi uma ungamkhulula uIsrayeli lapho uNkulunkulu wasezulwini uyoyiveza usizo uyoliveza uNkulunkulu liqhamuka kwenye indawo. Baningi kabi abantu abarejecta abanye abantu okwakumele babe ingxenye ngezikhathi zokuhlupheka kwabo. Uyazi wememe la emhlabeni uNkulunkulu endlela athembeke ngayo ngikhembaza abanye abantu athi amdinga umuntu angeke ayikho into yakho yenza emhlabeni ngaphandle komuntu. Isizathu yabona ukuthi ngiyaziwa namhlanje la emsakazweni ungenxa yakho kunomuntu othile oconnecta uNdebele wakhuluma wena wakhuluma noNdebele okwazisa mina. So ngame emagama ngangeke ngize ngifika la ukuba uNdebele unkathi ukhuluma noNdebele uNdebele wangakazi a recommend mina ngaba ngikho lemsakazweni. So impilo iyanjalo nje. Impilo siyadingana singabantu emhlabeni. Ungakhohliswa umuntu uthi wadinga umuntu uyamdinga uNkulunkulu usebenzisa umuntu uconnectana kwenye indawo kodwa ukuthi kufika abantu abanje basikhuluma la khona umuntu engakufonela athi lo muntu kade uvamisa ukuba nemsakazo nowaphi uthi ayangisamazi angisena nenamba yakhe. Because njalo uNkulunkulu mesebenzisa abanye abantu manje busakaza la kukhona abantu abangeke bafona ukuthi akekho umuntu omazi lo memo isakaza kuphi kuphi siyamdinga azi kuno interview endaweni ukuthi athi angimazi. Mhlawumbe bafonela umphathi wale ekhaya wathi ku station esithile bathi bafuna athi angimazi lo muntu uyahlupha kwasho wacima usala izibani. Phila kahle nabanye abantu esikhathini sokubusa kwakho uhleli kahle emshadweni ingane zakho zi-right zifunda kahle unemali ungaceli lutho uyidlela izambane likaPonto kuhle kuphila kahle nabantu ngoba la emhlabeni siphila kona umhlaba kaNkulunkulu uthi obhala ungokajehova umhlaba nokugcwala kwawo izwe nabakhile kulo. Hey bani okunyuka lentabeni kaJehova na iloyo